Kuyintokozo ukukhuluma nawe ku-channel kaMuphasonik sibheka la nje nalo daba lwamaphupho. Sicela ukuthi ke usubscribe ulike le video le. Sicela ukuthi ke udonate at least ngokuthi ube member uzokwazi ukucontribute ngemali engango 9 rand every month if you are a member kwi-channel. And you can also use the account number ekhona where you can contribute ngaloko nakho. Sicela nikele ngazo kwethu. If you don't contribute akekho ozocontribute. Namhlanje sibheka la udaba lwamaphela khona ke la umbukelo wayebuzike la udaba lwamaphupho semkhohle kwegama nokho wayibuze amaphela ukuthi usho ukuthi uphupha amaphela. So amaphela ngasho ke izinto ezihlukahlukene kubantu ngokuhlukahlukana kuya ngokuthi ngasikhathi ephupha in a context yangaleso sikhathi. So number 1 isingathi thina uma uphupha amaphela uPaulo ubuma ekuhamba futhi mhlawumbe egcela umzimba wakho noma ngabe ucela umpethe noma agcele indlu. Lokho kungasho ukuthi mhlawumbe kumele usukume ngoba uthakatha mhlawumbe ngesichitho ukuze mhlawumbe uzoba umuntu onesicwaca, umuntu onesinyama, umuntu mhlawumbe onesidina nje kubantu. Number 2 uma uphupha amaphela sithatha nje ngoPaulo befuthi uma amaphela ehamba ekhanda ngoba lokho sekungasho ukuthi ngeze kubhekene nezigadlo ezinzima, ubhekene neziqalekiso, ubhekene nencindezi noma ungcoliswa nje kogcobo onalo noma ke abakhunkuli bafuna ke ulahlekelwe umqondo. Esingakusho futhi ukuthi uma uphupha la amaphela uPaulo ubika kakhulu uma wehluleka ukwabulala amaphela. Kusho ke la ukwehluleka ukuxazulula inkinga ezikhungethe futhi nezikuhluphayo eziqedela injabulo nokuthula. Number 4 uma uphupha amaphela sikuthatha njengoPaulo ubi olivama ukubika ukuzungezwa abantu ababi, abantu abangcolile, abantu abanomona futhi abangakufisela impilo enokuthula nempumelelo. John 3 verse 19 to 20. This is a verdict. Light has come into the world, but people loved darkness instead of light because their deeds were evil. Everyone who does evil hates the light and will not come into the light for fear that their deeds will be exposed. Siyawazi ke amaphela engaza ukuthi athanda kakhulu uphuma mawucima nje sibana gcwale kaphuma gcwaleke lapha ngene ekudleni angene kuphuphi uthi yakukhanyisa baleke yabo. So number 5 uma uphupha amaphela sithatha njengoPaulo uhle uma uwasusa kuwe ngoba lokho kusho ukuthi uzokwazi ukuhlehlisa noma ukuqhelisa abantu ababi futhi abangcolile abazama ukusondeza kuwena noma bazama ukwenza kabi. Job 38 verse 13 ithi ke so you could seize it like blanket and shake out the wicked. Number 6 singathi thina uma uphupha amaphela sithele njengoPaulo uma agcwele zonke. Ungasho ukuthi mhlawumbe umuzi wakho noma umndeni wakho usungcolisiwe ngezigadlo ezimbi kuzofanele mhlawumbe ukukhuleke noma kusukume uthole usizo kube laphi bendabuko lokuthi ukwazi ukusikhuculula noma ukukhuculula ke umndeni wakho yabona. Number 7 uma uphupha amaphela singathatha njengoPaulo futhi amaphela uma ekubuka engabaleki noma ke egcwele ukudla kwakho la ungeze kuqwayiswa ke ngabantu ababi abanonya noma abanomoya obumnyama omelele nawe futhi ke ongeze ke bafuna ukuphazamisa inqubekela phambili noma bagade bafuna ithuba abangalisebenzisa ukuze bonakalise ini impilo yakho. Isaiah 14 verse 16 those who see you stare at you, they ponder your fate. Is this the man who shook the earth and made kingdoms tremble? So, number 8. Umpupha amaphela uPaulo ubi uma amaphela amakhulu kusho ukuthi ubhekene inkinga ezinkulu kakhulu kunaloko kulindelekile kuzodingeka okuzodingeka ukuthi mhlawumbe uxazulule okungenzeka kuzodingeka amandla namaso aphindiwe ukuze ukwazi ukuxazulula lezi inkinga ezikukhungethe. Ngaloko nje amaphela mabi kakhulu akusinto esingathatha njengenhle, but sometimes ngenxa longevity yamaphela sometimes ayayabika okuhle, but here and there ngingathi amaphela ayakwazi ukuphila ngaphandle kokudla isikhathi eside yabo aqhubeka azale. Amaphela ayakwazi ukuphila under harsh conditions
so sesikhathi ngavela okuhle ungaba ukuthi mhlawumbe wena umuntu okwazi ukumelana nezimo ezinzima, ukwazi ukusurvive under harsh conditions, ukwazi ukusurvive under ama-condition where akekho umuntu okusizayo nokusupportayo yabo, but you can still survive, you can still make it yabo empilweni. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu ke engathi ngakulonde kubusisi kakhulu usabheka ke le channel, ungakhola ukusubscribe, ungakhola ukulike le video le, bese uyaqinisekisa ukuthi ke uya contribute, uyanikela ke imali emingangabo 9 rand every month. If ukuthi kanjani, you can also use account ucontribute ngaloko wazi contribute khona. If awu contribute that means ake khozo contribute, and inamba ngicela ukuthi isetshenziswe abantu abangabalandeli be channel. Ngicela ukuthi inamba isetshenziswe futhi abantu abanamaphupho amade, phupho elinemeaning elide kakhulu, kuba nzima ukulibhala phansi kodwa kuba lula futhi bokulidiscuss lo muntu yabo. Siwe